Amen baba, sambonga uNkulunkulu ngawe. Bingelela abafundisi. Bafundisi bami. Egameni lika Jesu. Ngiyabingelela abafundisi bami. Egameni lika Jesu. Amen. Bingelela bobaba bakhona bendawo. Ngithi kubo happy Father's Day. Amen bangcwele ngibingelela omama, ogogo. Insizwa nezintombi. Amen bangcwele. Uthi baba ngifonela athi ngicela uphizwe losuku ngithi enhlizweni yami kuyi Father's Day. Hawu baba uNkulunkulu njengoba esho baba ukuthi masikakhulumile asiphikisi bangcwele sihamba la injalo uzamalaza wedwa ngithi mangcwele kanjani inhliziyo ithi ngifonele ngikhumbuze mhlawumbe baba ukhohlile maka nje umoya ongcwele athi hayi usuku lobantu abasha futhi kusuku labo baba. Amen bangcwele. Amen bazalwane. Asambe sezwini masinyane singamoshi isikhathi. Sibheka abantu abasha qala unyaka i-month of youth siqala nabo siphakamisa umuntu omusha. Amen bangcwele. Sisesenayo ngqondo kithi ukuthi inyanga yabantu abasha kuyavela nangubaba. Uvela khona la phakathi kwabantu abasha. Usho ukuthi umuntu omusha akahambi yedwa. Kumele uNkulunkulu ahamba amvusela ubaba. Thosi inhlanhla emela athi asinabo bobaba ekhaya.
ingakho masinibuka sinibona ngoba obaba babuncube siqinisile masithi baba ngoba kekho simbiza ngobaba and uNkulunkulu nayo ke injongo ukuthi ingaka silethela mzulu babuncube athi kunzima ukuba ubaba abuzu baba umntambo amfakazela athi kunzima kepha kulobu bunzima enibhekane nabo ningawubaba uNkulunkulu nilindeleke ukuthi nidlale leyo role lokuba ubaba uNkulunkulu ke wamupha umuntu wesilisa ubaba iauthority phili igunya babuncube uniphile babuyelifight igunya baba uNkulunkulu ningobaba so sizobheka legunya uNkulunkulu abaphelona ezimpilweni zethu ukuthi badlala yiphi indima singabantu abasha bangabo baba sihamba nabo alongside sithe masikhuluma ngolosibili sathi umuntu omusha uyawela ngisho usesenabo sathola iluleko makuyapi uyawela sathi le nhlangano yangapha sesikhulumile nayo ihambile ehlane yabhekana nobunzima basehlane kepha manje uNkulunkulu uthi akutraine laba basha ngoba manje kuyapi kuyawela manje sizobabheka ke laba basha ukuthi baphumaphi sebefika sebekumele futhi bahambiswe bawiswele ngaphesheya amen bangcwele sizofunda incwadi Numbers 26 incwadi Numbers 26 uzofunda nje mamasonto verse 1 and 2 Numeri 26 yes ma'am 1 and 2 ukubalwa okusha kwezizwe zakwa-Israyeli wathi emva kwaleso sifo uJehova wakhuluma kuMose naku-Eliyezari indodana ka-Aroni umpristi wathi balani umumo wenhlangano yonke yabantwana bakwa-Israyeli kusukela kwabaneminyaka engamashumi 20 kuya phezulu ngezindlu zawoyise bonke abakwa-Israyeli abangaphuma ipi siyabonga uNkulunkulu wethu ngcwele liphilile linamandla lingamandla lona sifundise uNkulunkulu wethu ngcwele egameni likaJesu khuluma lenhliziyo yethu uNkulunkulu wethu ngcwele sonke ngezwi lakho baba wethu namandla bonke egameni likaJesu phezulu lakho uNkulunkulu wethu ngcwele umthetho wakho usuyokuloba enhliziyweni zethu efuna inhliziyo uNkulunkulu wethu ngcwele efuna inhliziyo ufuna inkosi impahla yethu ingqondo yethu ufuna inhliziyo baba wethu namandla onke siyabonga egameni likaJesu ilungise ngezwi lakho manje kuseni egameni likaJesu ilungele uNkulunkulu wethu namandla onke egameni likaJesu namandla manencekazi yakho imboze ngenkazimulo the sound of a voice siyakhuleka konke kuthule kulaleli izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla onke kube ukuphenduka baba wethu namandla onke kube ukushintshwa kwezimilo zethu egameni likaJesu kubona wena unguNkulunkulu siyabonga udumo malube kuwe ngoJesu Nkosi yethu amen amen lasifunda khona sizwe iBhayibheli lithi uNkulunkulu kuMose sebafile laba abadala naba nangu-Israyeli omusha bala kubo ukhipha amadoda empi kubo lithi izwi leNkosi ubabale ngokomuzi nomuzi according to your clans according to umuzi traditionally mofunda Israel there were 12 tribes so each and every tribe melubalo wazi ukuthi usizwe sakaGadi sinabangakanani mara bear in mind lithi amadoda owempi so ngizothi kumuntu omusha from now on that's siyakhona uzomela ukuthi ube equipped from now on njengoba sesihamba nje uzomela ukuba ukuthi uhlomile ngazo zonke futhi ikhathi ngizothi kuwe umuntu omusha hamba naloku ukuthi esiyalilwela ifa lakho uyalilwela ifa ngoba siyesafunda ngawo amadodakazi kaZelofehadi ayiwalwela iposition yakhe so ngisho njalo ukuthi ngoba among us njengoba sishilo ukuthi asihamba nje asinabo abobaba kusho ukuthi kuzomela kuvuke lakithi lo moya wokulwa ngoba sihamba nje siyakhona impi khona yona imihle bese ngithi kubo baba bakhona nithi ubaba uNkulunkulu have given you authority so ngizoyibuka nayo authority ukuthi mhlawumbe wena ucabanga ukuthi khona la isebenza khona la ingasebenzi khona sizoyibuka ukuthi what is your role ungubaba usendlini kaNkulunkulu sikhona singamadodakazi namadodana endlu
sizoncwadi incwadi esifunda kuyo namhlanje sisincwadi yakwaDeuteronomy. Incwadi yakwaDeuteronomy ayikho kude nencwadi yamaNumbers ngoba basesehlana babawehli. But ke sibheka uMoses retell the story. Uphinda futhi uma ufunda chapter 1 uthi uwatshela what happened. So he's retelling the story to the new generation. Angisho ezinye abazazi. So manje uqala phansi ukuthi nisibona bantu abasha sesila nangu umlando wakhona. So balandela umlando ukuthi saphuma ngeGibhithe kwakumnandi kwakubuhlungu kwakunzima usawa ngafuni athi saphuma. So wenze ukuthi umuntu omusha ahambe azi ukuthi njengoba sesila sifike kanzima la sikhona kwakungelula. So Moses makafuna incwadi yabaDeuteronomy, he's retelling the story. This is what happened and this is why we are here today as we are about to cross over. Futhi incwadi yabaDeuteronomy sibheka kuyincwadi ephethe ibusiso neziqalekiso. Ngoba yincwadi othola ukuthi uma ulalela nokulalela izwi lakho. Bese phinde ithi uma ungalaleli izwi lakho. So ibheke nje wabili so sibuka ukuthi incwadi ehlezi inezibusiso ihlezi futhi inani ineziqalekiso. And then sizobheka ke ukuthi siqala ngalo baba owasekhaya. Ubaba ongizele ekhaya ngisho ngizelo baba. Sizobheka yena umsebenzi wakhe empilweni yami. Ngoba ubaba unelungelo, abazali banelungelo phezulu empilo yami baphiwe uNkulunkulu. Then ngizobheka ke isiqalekiso esingake siphume kumzali okuzalayo usekhaya. So iqalekiso zimbili. Isiqalekiso sokuqala baye bakuphe igama ngenxa yesimo sayenzeka. Yenzeka lokho ukuthi uzwe bathi igama lakho uIchabod. Lithi iBhayibheli umakoti kaEli sezwile ukuthi babezala nomkhwenyana bawo bafile nomphongolo kaIsrayeli awusekho. Lithi she had labor pains. Wazala umntwana wathi uIchabod, meaning the glory of God has departed. Kazimulo kaNkulunkulu seyisukile. So umntwana lo uhamba impilo yakhe yonke uphethe legama elisindayo. Uhamba uphethe igama elinjani? Esindayo. Samazi uJabeza ngisho. Eluthi umama wakhe wazala wamuphi igama lani lobuhlungu ngoba lo mama wayendlula kuphi ebuhlungwini. Masiyeke laba size kulaba bethu. Siyabazi ukumhlupheka ngisho. Angisho siyabazi. Ocijini, angisho siyabazi. Ngelinye ilanga ufika umuntu umfana lapha emsebenzini igama lakhe uMbuyiseni. Inhliziyo yami yababuhlungu bisho. Ngathi uMbuyiseni kusho ukuthi noma kuphi la zohamba khona kuzomela aloka ayiswe ekhaya. Angikhuluma manje ukusebenza 2 months ubuyele ekhaya. So ngamanye amagama kukhona lento ehamba iyenzani imbuyisela. Ngoba remember le gama siyalikhuluma every day. So siya-activate every day. So kusho ukuthi empilweni yakhe every day mela lo alwa nale gama. Noma ngasafuni manje kukhona le gama elibekiwe. Abizwa ngalo. Ngoba uthi uyamlandela uyabuza umzali ukuthi wakwenzakalani. Kukhona nje isitori angakutshela sona. Ngoba kukhona utho wakwenzeka ngalelo langa. Bathiwa akabuyele kiba akabuyele emva. So uyahamba yenzeni? Ubuyele. Igama lithole kumzali. Liphinde sibe yini? Libe isiqalekiso. Imsindo umntwana ahambe naye. Bese kube esinye isiqalekiso esenze nisithole kumzali wami ngenxa yesimo ngasenza mina. I-action engayenza umzali wami wagcina khiphe igama lani lesiqalekiso. La ngiyenzile noma izathu zami zingaba zinhle ngoba zingekho zinhle kepha ngithola nje lesiqalekiso umama ubaba uxasukile uthi wena ngathi ungafa. Yabona ngoba ngenxa yami lesimo ngenzeni engisenzile. Asabeke siyohlola ubaba owazala amadodana 12 tribes eBhayibhelini. Siyobheka ngamasondo uGenesis chapter 49. Siyobheka uJakobe athole the privilege yokuba nabantwana. Amen. Isizwe sikaIsrayeli. Ile sizwe ngisho sihamba naso. Phela inzalo yakhona ngisho. Abuya lapha kuloya mndeni. Amen. 49 funda verse 1 to 2. uJakobe ubusisa amadodana akhe. uJakobe wabiza amadodana akhe wathi, buthanani nginitshele okuzanehlela ezinsukwini ezizayo.
Xoxanani nizwe nina madodana kaJakobe. Nimlalele uIsrayeli uyihlo. So la sifunda khona sithola uJakobe ukuse staging lokuthi sekazoshona. So uthi xoxanani madodana ami wozani ngizontshela uzonehlela. So kusho ukuthi noma sengasekho lento engizoyikhuluma ngizobhekana nayo. Ngingasekho mina. Maka nina nizoyenzani? Ngizobhekana nayo. Sengibheka ngifuna ukuthi siveze lamandla abazali ukubaba nawo. Angakakhuluma igama uhambe nalo ibanga elide sisebenze angasekho ke yena emhlabeni lona lime ngokuthi kuzoyehlela lokho kuzoyenzeka noma ngasekho kona kuzoyenzani kuzenzeka asifunda uverse 3 and 4 Rubeni uyizibulo lami wena amandla ami ukuqala kwezikhwepha zami ingqongqo nesithunzi ingqongqo ngamandla uyachichima njengamanzi awuyi kuba nabungqongqo ngokuba wakhwela ebhedeni kayihlo wawona wakhwela okhukhwini lwami oSimiyoni noLevi amen sibheka uRuben number 1 kana kaJakobe izibulu the firstborn so kwaIsrayeli bokunento ebizwa ngokuthiwa iFirstborn right so iFirstborn right kusho ukuthi mawuyi firstborn ubaba makasuka emhlabeni uwoqala phambili uwongena phambili so i-right lakho maka la sifunda khona sithola uJakobe uthi wena Ruben mawufunda kuGenesis 35 uRuben ukhona into ayenzile ukhona ini isenzo senzile esenza ukuthi ubaba wakhe namhlanje makambheka athi ngiyakuthathela lelo lungelo ngiyalithatha ilungelo awuyi kuba into yalutho Ruben you shall be nothing Ruben ngoba wena you did 1 2 3 into ayenzile ngisho uyenzile ngisho manje siqalekiso senza ngani ngesenzo sakhe uthi ngiyencela ukukwenzile ngizokuthathela the privilege nokuthi endlini yakho ngikhipha isibusiso ngizokuthathela you shall be nothing Ruben asifunde mem uverse 5 to 7 oSimiyoni noLevi bayizelamani izikeba zabo ziyizikhali zobudlwangudlwangu ungangene emkhandlwini wabo mphefumulo wami ungahlangani nebandla labo inhliziyo yami ngokuba ngolaka lwabo babulala abantu ngobudloka babo basika izinkabo umsiba maqalekisa ulaka lwabo ngokuba lwalunamandla nentukuthelo yabo ngokuba yayinonya ngiza kubahlukanisa kwaJakobe amen so manje sithola uFirstborn uRuben isukile the privilege of being a firstborn ngena uSimiyoni yalandela noLevi uSimiyoni noLevi intukuthelo yakabababo ibuya uma ufunda uGenesis chapter 34 sithola iBhayibheli elithi uDina waphuma indodakazi yasekhaya yaphuma yayezweni yahlangana neprince yaseShekhem yambona yamthanda yamdlwengula amen semidlwengulile yathi ngiyamfuna ngiyisifunela yena ngizomshada kepha ngenxa yobubi laba babenzile ama brothers akhe wakwada ukuthi how can you do that to our sister right iyazokala mhlezi nawe ngiyacabanga bongathukuthela so bathukuthela baqeba okubi ngamadoda aseShekhem athi mangabe nithi niyamfuna uDina namadoda wonke mawasoke uShekhem uyakubaba bakhe baze baconvince amadoda wonke aseShekhem ukuthi bayenzeni basoke ngenxa ukuthi ngoba uthi angeke uIsrayeli athathwe indoda enjani engesokile ngenxa ukuthi sengibonile ngiyavuma mara ngiyamfuna ngizomshada ngizokwenza namadoda onke aShekhem ayaya lapho ayenzani ayasoka lithi iBhayibheli sebahleli sebazi ukuthi laba khona manje ubuhlungu abasokwazi ukusukuma lithi uSimiyoni noLevi bangena bawabulala bonke amadoda aseShekhem so they were plotting and they were plotting to kill
yini i-revenge. Manje uthi uJakobe ngaleyo nto nayenze embi nolaka lwenu ngiyanqalekisa. You shall be scattered to your brothers. Angisayi kumathayo. So the privilege nabo yokuthi baze bathole i-privilege yoku-firstborn naye abalahlekele. Ifika nje kuJuda verse 8. Juda, abafowenu baza kudumisa wena. Isandla sakho siyakuba sezinjingweni sezitha zakho. Amadodana kayihlo ayakukhothamela. uJuda uyibhongo lengonyama. Wenyuke empangweni ndodana yami. Ukuqile ulele njengengonyama na njengengonyamakazi. Ubani oyakumvusa na? Intonga yobukhosi ayikusuka kuJuda nozime lokubusa phakathi kwezinyawo zakhe aze afike yena olufanele lona nezizwe ziyakumlalela. Amen. Siyabona ke uJuda thola the privilege ukuthi wena Juda endlini yakho ke uzovuka amakhosi. Naye lo the branch, the someone ozayo ozobamba the scepter kaJuda uJesu uzophuma endlini yakho. Ubuka ukuthi uRuben ulahlekelwe yileyo privilege. Ubeka uSimeon ubeka uLevi sibalahlekele ma uJuda uyayithola enakekho ngayithatha. Ngoba namhlanje uJuda usamile. Namhlanje uJuda usamile ngezwe lakhulunywa ubaba wafa futhi. Wakhuluma wafa makalamiswe. Azange niphele lama laqhubeka today. Ukuthi uthe endlini yakho kuyophuma ini amakhosi. Ngoba uIsrael wonke nje uyayazi ukuthi endlini kaJuda kuyophuma ini amakhosi. Yingakho uIsrael akanankinga noJesu eyinkosi. Abanankinga. Babanankinga nje naye bese sithi ungumpriest. Ngoba abapriest abaphumi kaJuda. Abanankinga nje lapho. Ngoba bona bathi ukuthi upriest uphuma kabani? Kalevi. So masithi ungumpriest indaba yakho ukuthi kanjani? Uphethe izindlu zombili eyedwa. Phela kuthiwe wena Levi will scatter you. Sibathe uzoyenzani? Will scatter. So manje silana sibona uIsrael ophuma wazala abantwana yibo laba namhlanje abahlezi la. Abaphuma kuleyo nzalo enesiqalekiso phakathi bebangekho maka namhlanje sebakhona ngoba sebaphumile kuyo. Ubaba wafa umkhulu wafa wakhuluma noma yini wafa. Maka namhlanje sebakuphi bakhona. Manje bahlezi futhi endlini kaNkulunkulu. Balindele okuhle ababoni ngoba phela nazi izinto zakhulunywa abazazi futhi. Siyabona lithi iBhayibheli wafa uJakobe waqhutshekwa. Kanti ngiyamthanda ke uNkulunkulu ngoba akamyeki umuntu. Lithi iBhayibheli mawungena ku chapter Exodus uNkulunkulu wavusa uMose. Wavusa ubani uNkulunkulu? uMose. Mose sizombheka njengenceku kaNkulunkulu. Sizobheka njengamadoda asendlini kaNkulunkulu. Abobaba sibabona namhlanje endlini kaNkulunkulu. Uzoveza indima yabo empilweni zalabantwana abaqalekisiwe ukuthi bangasiveza isibusiso nabo. Bangakhipha bakhuluma izwi ezophila. Likulalizwe lakhuluma ubaba mophila ongizele. Ngenxa yande authority uNkulunkulu abapheyo. Sebefikile endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu baphile lelo khulu. Baphile ukuthi bakhulume. Amen ngcwele. Asambe mama so siya ku Deuteronomy chapter 33. Deuteronomy chapter 33. Sithola uMose naye sekafike emaphethelweni wendaba. uMose naye sekazohamba emhlabeni. Uthi angikwazi ukuhamba sengihambe nalabafana. Sengihambe nalamadoda. Bangelida angikwazi ukungasho lutho. Chapter 33, ungifundele uverse 6 ma'am. uMose ubusisa izizwe zakwaIsrayeli. Amen. Lithi uMose wenzani? uMose wenzani? So sebahambile bangelide nesiqalekiso sabozali babo, bafika endlini kaNkulunkulu, bafika phambi komuntu kaNkulunkulu. Lithi uyenzani uMose manje? Konke lokhu kukhulunyiwe manje uMose ukwenzani? Mose unalo ilungelo, bobaba ninalo ilungelo mncube. Ninalo ukulungela
ningasibheki njengabantwana ningabazi ngoba uNkulunkulu will put account ukuthi nitheni kithi sesifikile endlini kaNkulunkulu. Nitheni kule insizwa neyintombi ezikhona sesifikile endlini kaNkulunkulu. Sebafile abobaba ekhaya sesila endlini kaNkulunkulu. Ngikhulume lathini? Asimuzi uMose ukuthi uthini kuverse 6. Makaphili uRubeni. Hayi makaphili uRubeni. Angafi. Hayi akaphili uRubeni. Angafi. Loya uRubeni ulothathele ibirthright. Mose nakabheka ukuthi akaphili uRubeni. Angafi uRubeni. Yes ma'am. Amadoda akhe abe ngumumo omkhulu. Bathe wena uRubeni awuyi kuba yini lutho. Uthi Mose akaphile uRubeni. Kuthi uRubeni akafi. Yanda-ke uRubeni. Khala wakho mawube mkhulu uRubeni. Ngoba manje uMose understand ukuthi they're about to cross to the other side eKhanani. uJoshua uzoyabela. Uzobabela ngisho ngale. So ngale uthi nomunye mele athole ini umkhawulo. So uthi uRubeni akaphile. Nomkhawulo wakhe makafika ngalo kakhulu. Makawa akande-ke uRubeni. Nakuzwa Jacob mhlawumbe bawukwatile Jacob you had your reason. It's fine. But uNkulunkulu ungiphile the grace to stand in front of this young man. I'm gonna speak the word. And he said, wena Rubeni live. Phila Rubeni. Yanda Rubeni. Awukhula Rubeni. Ngisho kulo mntomusha ungasathi ekhaya. Angabe uRubeni phila phela. Khalela nalofa lokuphila. Ukuthi angazi basekhaya kwenzakalani ngabo. Sekufikile endlini kaNkulunkulu ukuthi waphila. Yebo baba wayekwatile. Yebo baba ngenza kabi kuye. Mhlawumbe vele naleso sikhathi ngiso sengifanele. Sengifikile khona kaNkulunkulu. Akazi kungiyela ngihambe ngaleso sikhathi ngithi. Uthi wena Rubeni phinda. Ngafi Rubeni. Uthi ukhala wakho mawube mkhulu. Amadoda akho mawabe kakhulu. Be a great nation Rubeni. uNkulunkulu sesifikile khona manje. Akasiyeke. Sebefile kuba bethu. Akasiyeke. Neyiqala ngisesingaphansi. Sizobamba izwi lakhe. Sithi siyaphila. Ngithi uRubeni ngiyaphila. Yanda Rubeni. Yanda Rubeni. Expand your territory Rubeni. Khula phela Rubeni. uRubeni uthola kanjani lokho? Uthola ngokuthi uhlezi kuMose. Uhlezi kuMose. Akakho kude useduzane Mose. Mose nakabhela athi young man I need you to leave. Ngikwanile uhamba la eduzane kwami. Ngithini kwamkamusha sondela phela. Sikhona leso sibusiso sondela. Uzosibela useduzane. Hallelujah. Asibele kude. Sondela. It's because of grace. Mose mbuka wathi hayi phila wena. Angisazi ukuthi ngaba ubuka ngithi phila. Umuntu angathi mhlawumbe uMose bamxoxela. Umuntu angathi mhlawumbe balokhu bahamba babezwa bakhuluma ukuthi hayi vele thina sike sibe into yalutho. Awusho basewutsheliwe vele uhamba iveze. Angisho awuthi hayi vele baba wathi angisi into yalutho. Kambe uMose uhamba nabo nje bayabezwa balokhu bakhuluma. Mawuthi ngizohamba manje emhlabeni. Lawo magama bakhulunywa babakho. Ngaofa kanti. Fatshela unalo lelo lungelo. Bakhuluma isibusiso nanoma yiphi indodakazi. uNkulunkulu ukulindele kini. Asifunde maMasondo. Siye ku verse 8. Makaphili uRubeni angafi. Amadoda akhe abe ngumumo omkhulu. Nalokhu wathi ngoJuda. Yizwa Jehova izwi likaJuda. Umlethe kubantu bakubo. Izandla zakho mazimlwele ube lusizo kwabamelene naye. ngoLevi wathi Amen. Angisho sizwile ngoJuda. Vele uJuda vele uhamba esibusisweni. So uthola isibusiso phezu kwesibusiso. Akashiyelwa ngaphansi. Ubusisiwe babakhe ngisho ukuthi bakhona
ekhaya babafika nalapha bathole esinye isibusiso sengisho ukuthi wena uma ubona le double portion ungasadomo ngoba mhlawumbe isithole ngade ekhaya uyaphuma bathi hamba ke ndodakazi hamba ndodana wena uzobusisela ufika nje kaNkulunkulu uphethe kasekhaya ini isibusiso so angifuni ukuthi ubheke uzonje ukuthi ngathi leyibusisa silingana yena ke kube nenhlanhla wathola sakuphi sasekhaya mara nawe ungasathola uzula ngathi akubhanyazani phila phila nekulethi phila phela asizuleki ngoLevi wathi amathumimi nama-urimi akho akuyo othembekileyo wakho owamvivinya eMasa owaphikisana naye ngasemanzini aseMeriba owathi ngoyise nangonina angibabonanga angabavuma futhi abafowabo angabaza abantwana bakhe ngokuba baliqaphele izwi lakho. Amen. Ngicela sisizoya kuDeuteronomy 3 verse 9 lapho. Okay. La sifunda ngoLevi ohambe noMose engumpriest. Okay. Ukhumbula uLevi makaphume ekhaya kuthiwe wena Simeon noLevi awusikatha yini? Yebo. Anibi kuba into yalutho. Yebo. But ngithe uJakobo washona. Wavusa uNkulunkulu uMose akazazi lezo iqale nje. Hamba naye makabheka wathi wena Levi uzoba ngumpriest. Wathi wena Levi uzoba yini? Uzoba ngumpriest. So sibona uLevi ehamba nompriest but ukhona lokho akwenzile uLevi. Ukuze afinyelele kulesi sakhe isibusiso. Ngithe uRubhena kenzanga lutho. Uvele wahamba phambi kaMose. Wahamba phambi kaMose. Wasithola ngesihle angenzanga lutho. Angenzanga lutho uRubhena. Wasithola sakhe. Mara manje uLevi asifunde mamasono. Amen. Deuteronomy 3 verse 9. Verse 9. Elihanoma elibizwa ngamaSidoni ngokuthi iSiriyoni nama-Amori alibiza ngokuthi iSeneri. Yonke imizi yaseThafeli nalo lonke labaGiliyadi nalo lonke iBhashani kuze kube seSaleka nase-Adireyi imizi yasebusweni ka-Ogi eBhashani. Ngokuba uOgi kuphela inkosi yaseBhashani wasala ensalini yamaRefa. Bheka ibhokisi lakhe laliyibhokisi lensimbi. Angithi liseraba kubantwana bakwa-Amoni ubude balo babuyizingalo eziyisishagalolunye nobubanzi balo buyizingalo ezine ngokwengalo yomuntu. Amen baba. Amen. Ngifuna la likhuluma isifayini ngizoyikhuluma kakhona. uLevi uthola iposition yakhe back. Lithi iBhayibheli uMose uke wahamba wanyuka entabeni wahlala isikhathi eside abantwana bakwaIsrael bathi uMose akasabuyi. Akhuluma bathi uMose akasenjeni akasabuyi bathi awoni awusizamele masinyane hlanganisa uNkulunkulu khona namanje sifuna ukukhonza phela thina into khonza kithi phela manje sifuna ukukhonza manje hlanganisa wenze njani uNkulunkulu masinyane ngoba lo Mose ayekuye ngathi baba busy lapha yabona ke asenze lo sizosheshe simbone sithi masithi asiyambona lapha ngwethu lithi iBhayibheli abantwana bakwaIsrael bayenza ithole mabayenza ithole balenza bonke bagida uMose ezo weza umsindo ekamu wathi kunani ekamu kunomsindo futhi akuthi umsindo wokukhala umsindo wani wokujabula makafika uMose uthola abantwana bakwaIsrael banjani bayakhonza uMose makafika uyamangala ukuthi nenzani ukuthani imphathi ukuthi nenzani so uthi uMose bonke bakaJehova mababe ngalo lithi iBhayibheli uLevi wazipositiona
uLevi wami. Uthini uLevi? Uthi ngiyazi lesiqalekiso sikababa. Uzomela kube khona into engiyenzayo. Uzomela kube khona into engiyenzayo. Ithi manje uLevi wasukuma wama waziposition. Uthi mase mangabe uthi wakaJehova thatha inkemba uhlahlela abafowethu. Lithi wathatha inkemba wayenzani? Wahlahlela. Yingakho lasifunda khona la lithi wena Levi buyela ngale ku-23 lasifunda khona ku-8 lithi wena Levi asangoba ubheka abantu bakini wabazwela ubuhlungu uzimisela ukuthi uzoba wakabani wakaJehova uzimisela ukuthi uzomela izwi likaNkulunkulu mangithi yahlahlela nisho ukuthi ubabulala physical makhona into zasekhaya uzomela ukuthi angisazenzi ke umuntu omusha uthi angisayenzini angisazenzi ke lezi baba anandaba mama noma uthi ngiyaphahla amadlozi angisho uyazi ukuthi mina ngiyenzini ngesihle futhi ungadelelanga futhi ihleli nje nqoqo ungazulinde kubelanga lomsebenzi hlala nje ngilanga limnandi uhlala uthi yazi mama mina ngisakwenzi lo benezwi futhi lakhona uthi angisho basifunda la uthi uNkulunkulu angisho ukuphela homework nani ukuthi basosithele alibheke kahle lezo athi ukuthini uNkulunkulu ungalindilanga lokuthi umsebenzi uthi mina hayi mina angenzi mara futhi nalapho uzomela kube khona ezakho ozithandayo oziyekayo ngoba phela sewayeka amadlozi ngalezezelo wangibiza ukuthi ngiyele lezi ezamqala wangibiza ukuthi ngiye kumama ngithi mama ubaba kaBoy sengimshiya wangibuka mama sengishiya bani mama ubaba kaBoy mase ngithi angisawayezi namadlozi ngoba into yakho ngoba ungone ngishiya yini manje ayikuthi sihamba nobaba kaBoy makamadlozi asiwaye into yenza ukuthi bangasizwa kahle ileyo phela ukuthi ngisafuna ukuyele mala babatheza sekhaya ngithi angeza sizenzi makaleya wenzani so kuzomela ukuthi kube khona lezo bakwazi ukuthi uyazithanda la ekhaya uthi abana ke mama esontweni bangifundisile bathi thina ke basifundisa kabunandi bathi umuntu omusha akayi ku-family planning mama so yokwenza umuntu omusha uphi ku-family planning uplana nobani ababuza ukuthi uplana nobani manje cabanga usuhleli lapha ku-family planning uzovela lo baba uzibuza ukuthi ufunani la uzothi wenzani so uyabona ukuthi uhamba uziyeka so uyabona ukuthi uma uzoyenza ku-family planning usho uzomele ngeke nalo baba kaBoy ngoba phela mangiyeke ngapha ngizoba ney'nkinga ey'ningi endleleni yabona-ke zizoba ningi ley'nkinga la kuphi endleleni ukuze sithi stop asiyeke ngapha siyeke nangapha angizwa ngisho umuntu omusha ukuthi nawe nalakhi ibanga kumele wenzeni neyakhi ingxenye kumele uyenze uthi masefika lapha emadlozini uthi mina ngikwenza amadlozi athi umamakho vele sekashintshile zange ubenzini kuye amadlozi angisho ngoba sengenzeni sengiyeke ngapha ngithandayo abangani bathi ngithi mina ngisayini yazi mama bathi abantu abasha bayi laphaya nalaphaya yangizwa ngisho umuntu omusha so nawe nani unendima yakho so uLevi la simthola uLevi naye wagquma kuLevi wathi the chance bengiyilindile ngizogquma wathi Levi abakaNkulunkulu mabebe ngapha uLevi wagquma wathi ngiyasibisela kuphi uposition ngifuna kubani uba wakabani waNkulunkulu ekhaya ngilahliwe nje vele uLevi kumele ayodumela uNkulunkulu ngoba ekhaya wenzeni phela ekhaya kukhulunywa amagama amabi ngaye so vele ngeke ngisaphinde ngithole into engaphuma kuphi ekhaya noma kube khona la ngidilonga khona ithi iBhayibheli wagquma waba kuphi waba ngapha kaLevi wamupha isikhundla sokuthi abaphristi bazophuma kuphi endlini yakhe so simbona la uMose ukhuluma naye uthi wena uphathile amathumayo uphathile zonke into zaNkulunkulu kahle qhubeka kanjalo mfana qhubeka nako lokho okwenza qhubeka nani yiso isibusiso sakho manje into engijabulayo mawufunda that whole chapter akekho uSimeon akekho ubani uSimeon manje inhliziyo yami ithi yiko ngizwe banqala umuntu omusha ngithe kulwele ngoba uSimeon kusho ukuthi uthi ahamba noNkulunkulu wadonsa inyawo uSimeon ehamba noNkulunkulu wadonsa ini inyawo ngoba nezwi lela kaSimeon ukuthi wena Simeon awusikatha la
sasebenza kuSimiyoni ngoba isibusiso esiphuma kuMose akasitholanga lela case leyo yokuthi wena Simeon I will scatter you among your brothers yahlala kuSimeon wancipha uSimeon sawena isizwe saIsrael safika in the land of Canaan watholakala ukuthi uSimeon akukho lazophiwa indawo khona wamsondeza uJuda wathi wozohlala lana kimi ngizakupha this portion ngoba wena Simeon awunaso isabelo Asimfunde verse 19 Joshua man. Joshua chapter 19 verse 1. Joshua chapter 19 umfundi verse 1. Last food khona Joshua uyabela abantwana bakwaIsrael the portion of the land according to his tables umunye nomunye ngisho nayo yakhe asimuzwe ke uSimoni ukuthi utholani Joshua chapter 19 full verse 1 19 verse 1 yes Isabelo sesizwe sakwaSimiyoni Ingatsha esibili yadla uSimiyoni isizwe sabantwana bakwaSimiyoni ngemindeni yabo ifa labo laliphakathi kwefa labantwana bakwaJuda full verse 9 Ifa labantwana bakwaSimiyoni lavela esabelweni sabantwana bakwaJuda haleluya ngokuba isabelo sabantwana bakwaJuda sasisikhulu kubo ngalokho abantwana bakwaSimiyoni baba nefa phakathi kwefa labo angisho samkhumbula uJuda ukuthi uJuda ulo waphiwa ini idouble portion waphuma lesibusiso sesekhaya wafika kuMose naye wabenzani wambusisa wanda kakhulu uJuda nesabelo sakhe saba singakanani saba sikhulu lithi iBhayibheli mase bafike in the land uthola isabelo lithi uJuda wathola isabelo singakanani esikhulu bathola isabelo wagcina la inkatho seyibhekane noSimiyoni yathola ukuthi ayikho indawo kaSimiyoni akanayo indawo uSimiyoni Simoni kanjani ngoba sihambe nawe phela saze sayowela nawe phela maka yatholakala ukuthi indawo ayikho sasendlini kaNkulunkulu asiyekeke lapha ekhaya lapha kubuningi khona sasikuphi sasihamba noMose lithi iBhayibheli bahamba bawela uSimiyoni in the midst of them hamba nabo phakathi elithi iBhayibheli masifunda kunamazwi amadodakazi asekaziwe lo 40 athe wena ngeke siyasikhala uSimiyoni belakupha khala lamadodakazi athele amadodakazi asikwazi ukuhamba singazi ukuthi ingxenye yethu ikuphi mara uSimiyoni wathula belobanye benele izinto zabo wathula uSimiyoni wahamba uSimiyoni lithi iBhayibheli bafika-ke bathi land distribution thatha kwakho nawe thatha kwakho lithi inkatho bayithi yabhekana noSimiyoni yathola ukuthi uSimiyoni akanandawo uSimiyoni akanasithambiso uSimiyoni akaphathanga lutho uSimiyoni akanalutho wafika ukubuza ukuthi kanti uSimiyoni wena uyaphi kanti uyaphi wena Simiyoni unganalutho esandleni sakho wena thina sihamba wahamba Simiyoni nasithatha izinto zethu boyikuphi Simiyoni nasibele ukufundela phambili wena uNkulunkulu wena bowenzani kanti Simiyoni wenzani Simiyoni sihamba noNkulunkulu sifuna izinto zethu wena Simiyoni wenzani lithi iBhayibheli bafika inkatho watholakala ukuthi akusena space ayisekho indawo for Simiyoni angicabanga uJuda umfowabo bathi sondela mntana sekhaya zokuhlephelela khona la zokwenzani zokuhlephelela khona la zokusikela ngoba sizomenzani uSimiyoni sizomisaphi sasiwele naye sizomisaphi manje ubuza ukuthi wena
wangasilwela futhi wangasifuna wangabuza ukuthi kwenziwa kanjani ukuthi sithole indawo wathula ngathi akekho wathula ngathi konke kuhamba kahle kanti isabelo unaso siyahamba siyakhaya isabelo unaso na ngoba sithi siyahamba nawe kanti awunalutho sandleni uhamba nathi nje siyahamba afike indawo ukuthi wena nathi indawo yakhona nandawo Juda wena Simeon umfowethu bazi ukulahlela ngaphandle maka ngizokuhlalisa la I will give you a portion maka phuma Israel uNkulunkulu wayethembisile ukuthi isizwe ngesizwe bafunda iBhayibheli lithi azange wasakwazeke ukuthi isizwe saka Simeon saphelela kuphi ngoba sinasabelo umuntu bayimhlalisile ekhaya basibangimhlalisile bakakhulu yahamba ngisho vela kusukuba vela manje laba basele ke bayosala kuphi bafuna ukuthi uJuda umbekile na umbeke nje kwesikhashana kanti naye isibona kasibonanga ukuthi sengaphandle kwesithembiso manje ngoba isithembiso sithe uIsrael ukuthola ini ifa bathola ifa abanye wena ukhona wangasho lutho bathola isabelo abanye bathula kwaba kahle wangasho lutho asivali asifundi uSamuel oqala sesiyavala First Samuel chapter 2 uthi baba ekhuluma efunda lencwadi uthi abantwana bakaEli belabantu ababi bangamazi ubani bangamazi uNkulunkulu mara iyangibamba ke maMasola ithi bebangamazi uNkulunkulu mara sibeza ukuthi bahlele ethempelini lahlezi khona phakathi kodwa bamazi abafana phela bakho ngaphandle ukuthi amadodana asebenza kuphi ethempelini khona la asifunde ngoba uthi yeke ngiyangithusa asifunde sifunda uFirst Samuel chapter 2 man amen sizofunda from cela siqale nje ku verse 11 uElkana wayerama endlini yakhe umntwana wakhonza uJehova phambi kaEli umpriest ububi bamadodana kaEli amadodana kaEli ayengabantu ababi ayengamazi uNkulunkulu kwakuumthetho wabapriesti kubantu kuba nxa umuntu enikela ngomhlatshelo ufika inceke yompriest inyama isabila iphethe ngesandla ingwegwe emazinyo mathathu ihlabe ngayo emcengezini noma esocweni noma ebhodweni noma ekhanzini konke kwenyusayo ingwegwe umpriest wokuthatha benze amen sizwa la lithi iBhayibheli uEli wayenani wayenamadodana lithi wayengamazi uNkulunkulu wayemaphi mara sothola akuphi ayaseve endlini kaNkulunkulu aphakathi endlini kaNkulunkulu lana bachaza umsebenzi wompriest ngisho iPrince bebaba ngabapriest ngoba bebasebenza kuphi ethempelini kepha iline yoqalithe abamazi uNkulunkulu asakhulumi ke ngabantwana benu babuncuba bangaphandle sashusho thina esilaphakathi ikhona nina ningoEli sikhona thina siyasebenza kepha lithi iBhayibheli asenzini asimazi uNkulunkulu asifunde uChapter 3 mem verse 11 yes uJehova wathi kuSamuel verse 11 yes uJehova wathi kuSamuel bheka ngiyakwenza into kwaIsrayeli
eziyakukeneneza ngayo izindlebe zombili zabo bonke abayizwayo. Eliphinda. Okay. uJehova wathi kuSamuel, bheka, ngiyakwenza into kwa-Israyeli eziyakuneneza ngayo izindlebe zombili zabo bonke abayizwayo. Amen. uyifuna nge-English. And the Lord said to Samuel, see, I'm about to do something in Israel that will make the ears of everyone who hears about it tingle. Yeah. So ngamanye amagama mabuzwa le ndaba uNkulunkulu athi ngizoyenza abazozwa bazothuka naseyindlebeni. Right, asifunde ke mina. Verse 12. Ngalolo suku ngiyakumehlisela u-Eli konke engikukhulumile ngendlu yakhe, kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni, ngokuba ngimtshelile ukuthi ngiyakwehlulela indlu yakhe kuze kube phakade ngobubi abaziyo. Lokhu amadodana akhe ayezehlisela isiqalekiso engawakhuzanga. Nayo indaba yami. Nako ini Indaba yami. Ukuthi umandate obaba abakhona la endlini uNkulunkulu abaphile ukuthi basikhuze. Nangasikhuza uEli wafa ngenxa yokuthi abantwana bakhe abenzanga kahle. Ngoba isiqalekiso manje masehla sehli kula madodana wodwa. Siyehla indlu yonke. Uthi lento engizoyenza ngikaze ngayenza. Wayesho njalo uNkulunkulu uma sibheka ngale kuLevi sifundile ngisho ngamadodana kaLevi. Lawo wafa ku-altar. Wafa wona wodwa. Ngoba yiwo wayenze into ehona. So ngamanye amagama uthi uNkulunkulu every time when somebody sin nishaya yena bese siyaqhubeka. Mara manje ngithe mangibuka uEli ngabuka amadodana akhe uthi ngalowo ngimtshela ukuthi khuza labafana elikhuza lamantombazana uEli zanga wakhuze. Ngithi abantwana baka-Israyeli abantu abadala bakhona la ekhaya ningaze nithole isiqalekiso ngathi abunkosi, ngoba niye nasaba ukwenzani ukusikhuza. Sikhuze noma sesizokhuluma noma yini. Angisho saze sizukulwane sinayo impendulo. Khuluma wena ukuthi uNkulunkulu angakubhaleli ngakuwe. Impendulo sinayo. Asizophendula sona. Sizophendula ube right. Manje uNkulunkulu akabuka ngabona ubukuEli ukuthi emadodana akho athi lithi iBhayibheli imibiko beloko iyenjalo. Uyotshela uEli ukuthi ayiphela Eli amadodana akho lapha ngaphandle ayenza 1 2 3. Angasho lutho. Ngiyacabanga futhi ukuthi Bishop lithi wawakhuza. Awalalelanga. Lithi wawakhuza. Mara ngizwe uNkulunkulu uthini? Awakhuzanga. Kusho ukuthi uyamazi ukhuza impela yakho umthandayo. Nakazi? Boy, wenza njalo boy. Akhe boy wenzani? Stop. Don't do that. Stop. No, stop it. Yabona into yakho le akuthandi ukushaya. Qedile. Hayi sokhuza kanjalo into leyo. Hayi bomama ngiphikseni. Sokhuza kanjalo. Bathi kanjalo ukuthi. Hayi baby, azile kimi bathi wena wenza sowayi. No, senze njalo. Ekhina uNkulunkulu no. Lithi wabakhuza. Lithi imibiko yafika bathi amadodana akho ayenza okubi laphaya. Lithi hayi bafana. Ngizani? Next time yenze lento yakho enekukhethe. Ngisho ngamanye amagama ukuthi ukhuza kwakhona. Ngisho. Yakwenza ukhuza kwakhona. Jabulisa inyama yakhe umzali. Ekhuza inyama yakhe enzani? Ngoba ngafuni phela ukumqwadisa ibhola. Afuni ukuqwadisa abantwana bethu. Afuni benzani? Bazohamba emthethweni. Yeah, bazophuma. Ningabathethisi kakhulu nani. Bazoyenzani? Sebefikile kuNkulunkulu. Ningakhulumi kakhulu phela.
Ngakhuze bakabuye nganene ngoba bazoyenzana. And asifuni bashiye uNkulunkulu. Kungcono noma lento bayenza bakuphi. kaNkulunkulu. Ayisho wena ngisho ubani? Wena ngishawenza kanjani? Ngisho ubani? So ukubakhuza kwakhe isho njalo mafunda ku chapter 2 lithi wabakhuza. Yafika imibiko yathi labantwana bakho benza ukuthi labantwana bakho wabona ukuthi imibiko ngathi senjani? Seyiningi manje. Hayi guys kanti nenzani? Nibe careful lapha bakho kanti nenzani? Izwanje. Noma yenza kanti wena wabona abantu bakubhekile. Sihlala phela ngathi nenze baleni. Wathi uNkulunkulu uthi uEli mina akangidumisanga nje uNkulunkulu. Ukwenzile mara mina kusho ukuthi whatever bekayenza bengana uNkulunkulu enhlizweni yakhe. Ukuthi hayi ngidla uNkulunkulu. Abanye ngilahlekelwe indodana. Ngilahlekelwe uNkulunkulu. Waxolela ukugcina indodana kuNkulunkulu. Wathi uzoyenza into esabekayo endlela indlela engakaze izwe ngayo. Uzoyenza ngoba uEli akamdumisanga mina uNkulunkulu. Akabatshelanga iqiniso. Ngiyela lapho ukuthi sizobatshela iqiniso. Bebheka phansi besithi sizobatshela ini iqiniso. Sizokhuluma. Imnandi libaba lingathandeki isithando. Sizokhuluma. Yazi sikhulumela ini? Asifuni ukungena kule ndawo. Sifuna ukugeza ini? Isandla sethu. Mali njalo izwi linjalo. Mali njalo linjalo phela. Manje lithi babeli iNkulunkulu yasuffer the consequences. Ngenxa yothando likaEli analo kuphi emadodaneni akhe. Ngoba funa sethu ukuthi bamazi uNkulunkulu bangena lapha kubupristi bahlaba beza kuhongo lokho. Ababelelwanga lo. Bakumkhuze sathuna ungabuyela. Yebo. Usathuna umkhuze ukuthi hayi la. Hayi kuphi? Hayi la. Wabufanele ukugcina zakala ukuthi sengiba hayi la. Yithi kaNkulunkulu kene. Izoba ngwena sikhanda singathandi. Ngoba umnikazi wayo ufuna njani? Ingwene. Asizoma nasidida kanti senze kuyo ngaphandle. Bese nizwe nani bese ngiyathula. Senizwile ngoba wayenza imibiko. Imibiko iyafika kumzali, iyafika imibiko. Iyafika kumzali. Ingqoqelusa abantwana bakho uma ungekho bayenza. Ngoba ababheki nababoyi abasiphanono. Isiphanono sabangakhe emsebenzi. Ngokukhulekela kubuka. Athi kubekile njengompristi endlini yakho. Abanye amakhaya bomama babo ubeke wena njengompristi ekhaya. Ubeke wena njengompristi. Nangabe umntwana uzohambiswa iqiniso kulindile uNkulunkulu. Yisonke isabelo sakho. Angabe iqiniso elikhipha ngomama kulindile manje. Sokahlukwa nenyameni. Nangabe kunjalo kulindile. Namhlanje sahlangana nazo athi umama washo. Abantwana bagcwele ingadi iminingi labo hayi ukuthi bahlupheke emakhaya. Basaba umthetho sekhaya. Bafuni ukwezibuza. Bathi uNkulunkulu uthi yebo mina ngiphilukile. Bahamba yebo isizwe esingapheleli kimi. Mangalizi ukuthula kuso. Asizi ukuthula kuso. Yingakade Joshua ngiphake umese and circumcise. Bezwe ephuma yaphume base baguquke. Bangaphume kulungile phela. Uzohlangana nazo. Phela lento esicela sisize ukuphila kwakhe. Sikhona ngaphandle. Bangafuna ukuzibona bayazibona. Bakulunga bazikho. Sibona futhi siqinile. Hallelujah. Noma sohambile sizokulanda ngoba sethanda. Hallelujah. Uyobuya nawe nomthwalo wakhe eminingi. Sikubeke songasabonakala ebhedeni sibe. Sithi baba yethu umusa. Makasazi ukuthi iqiniso thina salimele. Baba iqiniso salenzani? Salimele. Alikhuluma. Alimnazi ngesinye isikhathi. Mara manje njalo
sithini yiqikeleyo phela akuhlala lapho sona sizokhuluma ngasidi la uzoshayeka ngaphandle sokumele sikuphe ama-weapons strong enough to defend yourself uthi angisakhulumi ngale nhlangano uzokhuluma ngabe yebo ngaze iphelele kimi mara train them bazi ukuthi la ngaphandle akuhlali la ngaphandle akudlali izwe libi wala wangu sisithuba izwe aside is so cruel madodakazi izwe is so cruel adlala lihleli futhi so whenever there's a way coming there to you libambe dali libambe lingageji abalizosiza ukuphila kwakho asikhuluma ngasathula isikhathi eside basho njani uNkulunkulu ngathi mina ngiyathula uNkulunkulu wathi mawuthula kuzokhuluma bani wathi hayi uNkulunkulu sengiyathula manje wathi mawuthula uzokhuleka bani bani uzokhuluma mawuthula ukushayela lokuthi uthulile ubekiwe ukuthi wamphisa ukhuluma sikhathi kulungisa sikhathi khuluma asilizodi ngesonto uthanda sinalo ngani ukhulule mangazi makanathi impilo zethu asifuni ukulahlekelwa njengoSimeon asifuni ukulahlekelwa ngoba uSimeon ulahlekelwe nje akasondelanga emthethweni kaNkulunkulu atholanga nasebelo nje ngoba wanaka okunye wayeka imiyalo kaNkulunkulu njengoba uNkulunkulu asiphele ezwi leli usiphelele ukuthi sihambe ngalo alimnandi phela mntomusha Mshane Baba siyabonga. Thank you Jesus. Alimnandi bakwethu alimnandi sithanda but I need to train them. Yes. Ngoba they are about to enter land of Canaan. Yes. With our giants like Canaan. That's my problem. Ungasibona sihamba sibuya la yaliwa la ngaphandle ulwa nabantu ulwa nawe ulwa nowakho umzimba ulwa nawo uthi umzimba wakho uthambeki uthi bheka uthambeki wena hayi umuntu owena loyo yiwe ngoba mawungalandela uzowela ngale sikhona zimile sihlomile sibandla lakusasa leli uKristu umele lebandla lakusasa usho njalo sesiphambanweni uKristu uthi mame nayi indodana uthi mali ungasabheki mina singamka makanali ibandla lakusasa manje amehletha kuni madodakazi namadodana hayi ukuthi siyalizoda and I need to we must equip you. Yes. We must train you. Yes. You must be warriors. Men of war. This is why the other daughter. Where? Yes. I'm going to ask you now. Train about prayer. In an army, Abushana. In an army, all trainer in the army, Abushana. They go to it. I want to succeed. I want to be. I saw I'm going to be. Mau aplele iangu yafika bazona hawo bathi phakathi sonke kuzwa ngephansi amanzi uzakuvuka akuvuke ngoba ifika hlasela noma kimi abatheni ukuthi engqondweni yakathalela abe-average athathela sonke uthi nakuthiwa you go you ask later awukuthi ukuthi siyaphi bathi go you go abathenela lokho so when you look at our movies like you can tell because these people are going to fight for the nation. And really, now who's going to access the signal? Also, when I told them to do something, I knew Baba Vunda. So shy, never some me. Jesus. Says, who are getting the Bayan, I said, who's about unusual. Now I never eat when you have to get back. I who's this at tea? Who's long salad and I come with I like when you are that's what ladies come to do. Who's it? I eat or I'm going to have so cool. What could the penny have a canoe? Which I don't care. I don't touch your have I don't lose it. I don't eat. As long as you're still
ukuthi sithule. Ngisho njalo bobaba bomnkosi. Babunkosi, ningathuli bobaba. uNkulunkulu manje labantwana bagcwelela sekabhekenini. Ukuthi nithini ukuba. Ngeke ubaba ngisho ekhaya. Mina ekhaya ngeke ubaba. So lento ubaba nobaba ngisho sengijwayele ukuthi ayikho. Mama ngene la babe bakhona bathi hayi no. Bathi kuphi? Hayi la. Abenza lapha kini. Hayi kuphi? Hayi la. Noma ngiyisa bafuna kadedile ingqondo isabulu. Ukuthi hayi phela la yakhona nabo baba. Kunomthetho wakho. Yeah. Mara makuzofana le. Uzofuna umthetho wale ekhaya. Umama ngelila unala ngona ukuthi ufike ngalesikhathi. Angihangeke ubaba. Manje ubobaba bala endlini. Amaseko. Bakumtapela ungathuki. Ungathuki. Mhlawumbe sizophendula kabi ningathuki. Ngoba uNkulunkulu ngiyazi ngizwile nithi kunzima. uNkulunkulu bobaba uNkulunkulu unibukile. Bobaba uNkulunkulu unibukile. Ngathi uNkulunkulu sinanga ngoba kabheka iposition. Uthi wena bobaba wathini? Ungibona ngiphambuka. Emona ngithile. Kuthi hayi Francina kwenziwa kanjani? Nathuli bobaba. Jesus. We Father's Day sanithanda sanihlonipha but there's an authority uNkulunkulu ayibekile kini. Sisilindele leso sibusiso sivela kini. Sesifikile endlini kaNkulunkulu. Esasitholanga ekhaya. Sisilindele la endlini. Esizophuma kubo baba aba-90. Ungasho lutho, ungayenzelanga lutho. Ufike uthi ndodana uNkulunkulu akubusise. Sisilindele. Israyeli ulindile. Igama zophuma endlini. Athi noma hamba athi mina umuntu ubaba enkonzweni wathi. Athi wathi ngiphila waze washokile ubaba enkonzweni. Athi kube masithi ubaba basifuze kude masithi ubaba bathi awungazalwa ngishuma bakhe phela lo. Ngoba umfundisi wakho umbiza ngobaba. Akushadela uyo khona. And uyo khuluma phezulu kwena. Manje ngisho bobaba benzu kwi-Happy Father's Day. Ithi mandate khona sezulwini. You are given the authority. Ninalo lelo lungelo. uNkulunkulu uniphile lo. Sebenzise nje manje. Ngoba thina singamadodakazi. Silindile ukuthi khuluma. Sithi siphuma sithi wathi ubaba kini. Wathi ubani ubaba kini. Ngoba mhlawumbe ekhaya ngeke ngithole vele lelo gama. Ukhona mhlawumbe ubaba bangeke akhuluma kuhle kini. Angisabhekanga manje sengibathela kumthetho kaNkulunkulu. Engicabanga ukuthi kulo kuzophuma ini izwi. Njengoba sila endlini singabantwana benu. Kunzima yabo siyavuma singabenu. Sanuka. Umanjalo sithi nangubani? Sibalaso sithi nangubaba sokonzwe nangubani? Thank you, Jesus. Nani badlula kithi acknowledge ukuthi nabo abantwana benu. Khona nalabo bazele safuma nabo. uNkulunkulu alisize bayenze kahle. Maka nathi sikhona. Sibalelisele kunjani? Ukhona. Abafana la bazi ukuthi umama ukuphi, abazi ukuthi ubaba ukuphi. Ningabayeki amadodana. Ngoba lithe izwi lenkosi kuzomela bahlume la endlini kaNkulunkulu. Athi ubaba ozobadoda. Omunye uthi akuvela nje khomnakayo ngoba vela ngisinto lutho. Dinga ubaba ozoba neso kamoya. Le ndodana yamdinga umuntu obaba. Izwi kababa alifani nekamama. Umama sekakhulumile ubaba sekhuluma kezwa ukuthi ubaba ukhuluma. So we Father's Day. Sithi kini Happy Father's Day. Kepha silindele. There's a mandate from God. Enibuka ningobaba benu. Ukuthi hayi babekile obaba kulela khaya. Babekile emagcekeni obani obaba. Ibona bena bawuqondise ini mthetho. Ngoba simoshela nje abomama ngisho vele sinothando lwethu olubi. Phela thina sithanda size sidlulele. Sekawenile sithi akusuye. Nathi yokubaba
Wenakala ngoba uNkulunkulu sekathembe nina nebandla lakhe. Yes. Shukula ukuthi